Sibingelele-ke bobukela emakhaya bingelela phansi kohlelo lethu umgwazo ubukela emakhaya bingelele yana-ke ingwe edlezilile babukeli-ke namhlanje-ke la sibhalelwe umfowethu wathi ucela simsize simhambise siye kumuntu ababakha naye umuzi kodwa-ke babuye niyazi anginamaningi ngamaningi ake sinikeleni khona ke siyomuza ukuthi umfowethu ukhala ngani ngicela ningakhohlwa ukusubscribe ni-like and share and comment ithi-ke danko abafethu uzela nabo ukuze ngikwazi ukuthi bengisize ngoba wena golozela ufune imali yami bafethu lobhuti wangiqasha lo ngisebenza naye sapha 3 room naye wathini wathi uzongiholela u4000 imali azokunika yona lo 3 rooms wakhe sakuqeda akanginiki imali yami usanginika 1000 kuphela awuxoxele mina wena awuthola 8000 wanginika imali lo ngagcina 1000 wanginika kuphela ngiyile kulobaba ngitshela uthini wathi ukhonela yonke imali uyitholile ibambe lapho umfowethu manje labantu osunguzela nabo befethu ngicela imali yami ngicela unginike imali yami manje befethu ukuze sizoyichaza ngicela unginike imali yami manje ukuthi ungaze bonakale ba abenihlale phansi kodwa ngiyafuna imali yami mfethu manje engayi-understand ngiyakhandela abantu ngifuna ukuthi bazi ukuthi phezu wena abambe nathi awumuvu lezi mpahla ibheke la ngiyayidinga mfethu imali yami ngihambi la imali yami leso scope yazo ngihambi imali yami ingekho la manje njengoba usufikela nabantu ngifuna wenze kahle sifuna ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani yabo awahlala phansi nawe ungabuyela embhedeni ayikahle baba njalo sikhona hayi sikhona nathi ngikubingeleleke ngaphansi kohlelo lethu umgwazela sicele umfowethu la bese kade-ke sicelile ukuthi sifike kuwena sizokhuluma nawe so ngicela ukuthi umfowethu aqale akuchaze udaba ukuthi size ngaphi so bese siza kuwena nawe uchaze ukuthi kwenzakalani ukuthi sizo-understand ukuthi kwenzakalani yabo hayi akengimuntu ofisi lo muntu lo wenza isilimo hayi baba qala phansi udaba ubaba umazi kanjani bafethu lo bhuti lo wafika la wazongiqasha wacela ukuthi ngimsize ngicobele udaba njengoba esebenza uthi uyowakha u3 room so wakha u3 room athini masuqeda uzokunika u4000 imali azokunika yona okay sasebenza wafula uthola imali engango-8500 kuleyo mali onginika 1000 kuphela saqhubeka indlu yaziyaphela wathini wathi uma iphela indlu uzongiqedela imali ayikaze anginike leyo mali uma ngiya kulo baba lo sesimakethe manje futhi ungavimbi umntwana ngifuna imali yami manje uma ngiya kulo baba uthini uthi wamnika omunye 1500 bayiqedela yonke imali useyangibalekela ngisamboni ngangimfica nje manje uyazi wena ngakusiza ngikufica lapho ayikho into ngisizayo wena ngoba ngangidala ngidlile lapho zamabuka manje unophaqu ney'cathulo namajini nayonke ngilala ngidlile ngifuna imali yami ulandela amakamera ngifuna imali yami amakamera iwona azongisiza ngifuna imali yami iwona azongisiza ngeke ngisebenzele amahhala ngeke ngisebenzele amahhala amandla ami lawo nami ngodla iy'ngane zami ngale mali ngodla iy'ngane ngale mali baba ngicela imali yami ba cela usichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani lalela uzothi ubani ingwe lalela wena uyabona lento esiyenziwayo lo muntu iyangixawa lo muntu ungamthatha la ematshona eswele ngenalutho angisematholeni nganginayo imali yokuphuza ngizangiyithola lalela ngamthatha lo muntu la engenalutho eswele ngishisini athi mina awusondele sizozama ukuthi la sibambe sibone ukuthi sitholani okay ngamtshena savumelana manje inkinga lo muntu lo akanginiki imali ngendlela eqondile manje njengoba ngamnika 1000 akangibisa
njalo nje imali yakhe noma iqhamuka kunenkinga eqhamuka njengoba nibona nami la ekhaya ekuyabona kodwa hayi baba sinamanga lo bhuti ngiyile kulo bhuti mina lapha nesesimakele simsebenzele wathi amnikele yonke imali ikhokhile wayiqedela ukunikela u8500 akakanginiki ukunikile baba ngiphuma kuyena baba wena usuhamba ngemumva kwami ngiyadinga imali yami fanele ngenze njalo uma ngibheka ngikutholi uyenza kanje ungani uyakwazi la ekhaya nakho ngihlezi ukufika la ngingakutholi namhlanje ihlanhla nje kuthola la ngoba usuyabaleka uyangibalekela ubalekela nale mali hayi bafungicela imali yami ngiphume la ngayitholile le mali awumeke ngicela ngibuze-ke mina umfowethu uyasho uyachaza ukuthi uyile kubaba lo benimsebenzele ngoba uyamazi ubaba ukuthi naye bekhona engxenyeni kwakhiwa indlu so wase wamtshela ukuthi umfowethu imali wena usuyitholile hayi yena angithi wena uthe mina angithi uyabona khumbula kahle ukuthi uthe uyabo imali uyayikhokha kodwa yebo kunjalo ikhokha ngamanqampunqampu manje nami inkinga ngithola ukuthi manje kufuneka ngipheshe so manje mayikhokha ngamanqampunqampu umuntu obenisebenza naye umuntu obesizana naye awusamcabangi lawo manqampunqampu bese ngithi ngizomhlephelela kuleyo kugcina sengisale yiphe yokugcina ngoba kuthiwa iphelele imali yayikho leyo nto isakhona imali bafahlane sihlukana nazi into zakho zonke ngibuyisile la engangakhona engekho umfethu ngoba ngibona ukuthi cha hey manje nakho ngiyashoda na ngimake mfethu angizwa ngicela ngibuyele emuva uthini uyabona nje mfethu cha awuphinde le nto aduyichaza angihambi la imali yami yima uma mfethu awuphinde indoda uthe ukhona imali yebo osazoyithola yebo la ngangakha khona engekho kwenye indawo okay so ungitshela ukuthi wena mfethu wena usufike wadla imali ebenisebenza nomfowethu cha bengingakayidli nenkosikazi imali wena uthe thina wena ngithi sengiyachaza kahle uzomnika kwimali yakwenye indawo ngoba le eyakhe lena nisebenza khona isiphelile imali wakhokhela yaphela kodwa manje inkinga esisele ukuthi unike yena uyihishe yakhe wena ishe yakhe wayidla usuzomreplace ngale usithatha kwenye indawo ake ngivele nje obala ngiphumele obala okay okay awukuchazela imali yona isebenzile bakuthi inkosikazi ingibambe ngamawashi mangiphuma nje njalo nje ngibuya ngiyakhangeza wena mina isilima ufuna imali yami ngababa kahle ndoda njalo ngeke ngakukhuza mfowethu uyazi uyilahlekisela amathuba omsebenzi ngiyayidinga imali yami phela ahambi la imali yami ingekho oqala ungilandela alawanzi ukufaka isandlo ngaphela manje hayi ulandela amakhamera manje ngifuna imali yami yenza kanjani lo cela ungikhiphele imali yami mfowethu mhlawumbe ngigcole la ngaphansi kombhede ngiphakamisa wona le mbhede ndoda ungayenzi khipha imali yami ungayenzi uyazi ngendlela esasizwana kahle ngayo mhlawumbe qasha ungenalutho angithi wawazi uzodlala ngawo amandla ami imali kanti leli lokuthi umuntu akanalutho lingena ngaphi ngoba umuntu udinga imali yakhe ukuba notho nokungabi ngenatho kungenaphi why ngaso sonke isikhathi wena uma ukhuluma uthi umfowethu bengenalutho manje ngibone sengilethela amakhamera ngiyabona yona yonke lento engisuke ngidide nephela njengoba ekulethela amakhamera uzama ukukukhombisa ukuthi udinga ongokwakhe yabo ngoba uyahluleka wena mayikhuluma nawe kahle uyahluleka ukuthi umlokhu njalo understand bengicela ukuthi ngivele obala kade uvele obala inkosikazi yangilisa kufunele ngibuye ngiphethe something mangingaphethe lutho ngiyashawa ngilala ngisho lapha emnyango
lokho dokotela mina lelo Kanti thina imali yami nje mina ngicela Lale, iphumile ukuthi uyashawa wena thina singenaphi lapho. kuphela baba Ngoba umfethu yena udinga imali yakhe. Angithi uwafukuza. Emfethu yazi ukucofa udaka Yabo, yazi into encane. And yazi buka uwenza naneqiniso ukubuyela namabhuzu akho athi ngwabo amaphuzu yonke into yakho na amabhuzu akho. abe ngithatha amanzi wenza Imali. Lamabhuzu wathole kanjani? hayi ngibolekile isayi lapho ngisebenze ngayo Oh. Uyabona ukuthi wenza iqiniso ubuyisa ngisho nento owamboleka yona ukuthi nisebenze ngayo nawe. Yebo yena ulenzile iqiniso akasawagezanga ngamnike eclean lamaphuzu. Uyabona nje. Kodwa bafomfethu. Kodwa wabuyanga Ngicela imali yami siyeke nje lezo ndaba zey'tori Ngiyalivuma iphutha bafo kodwa wrong lento yenzayo singulethela amakhamera mfuthu. Uyamazi unkosikazi naye mina kamaqhathi. angisahambi bafo nonkosikazi wakho mina imali yami engiyidingayo Ngiyazwa. juluke ngimanzi nje qofa ngifuna imali yami Yini uzenza utsotsi futhi uyigwala. ngifuna imali yami baba Sizozama ukuthi sixoxisane nale ndoda. ayikho into ezoyixoxa Awubayeke baxoxa. ayikho into ezoyixoxa Angithi ufuna ukuxoxisana naye. kwethu Kanti uthini kahle kahle? Ndoda kulungile mfethu lapha kwasibiya mfethu khona amasenti akhona sele. Shuthi ayingeni leyo ngitshezi ngimanje ngizohamba ngiphethe imali yami Hayi Ayikho into singeke ke sikwenze lokho. nje sikhuluma ngomsebenzi Inyanga wawe elandelayo sihlangana thina inyanga elandelayo. Thina imali esiyidingayo lalela baba. Imali thina esiyidingayo yile ubaba akade nisebenza khona leyo suyitholile wena. Esiyidinga ke thina njengamanje. wabe uyidlile phela uqhuba khona Ehele, angithi wena uthe futhi ukuhambele ngale njengomqashi wakhe. Phela nami umxhaphaza ngeke angakuhambeli ngale. Ngiyozakhipha imali yami hayi indaba yonkosikazi unkosikazi wayengekho kanje sixoxa udaba la uyazi udaba gcilaza kanjani kwethu wena ulazi kahle udaba uhlezi ungibona laphana yabo kodwa uma egcinile wenza lento yenzayo ubaleka nayo yonke imali cha mfethu akunjalo. Akunjalo. Engathi inkinga ke le. Akunjalo ngicela ungizwisise. Ngizwisise mfethu. bafethu ngiyeke ngivele ngiqede ngalo muntu Hayi asili. Hayi akusiwe. Asili mfethu asili. Manje senze njani ka ukusibekeleke? Ngifuna ukuzwa kwena. Njoba ngisho mfethu ngicela ungilinde. ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto Ngeke sikwazi ukulinda. ayikho Angazi ukuthi yini engazama ukubambisa yona ke mfethu ukuthi ukwazi ukuthi ubambe umoya. Ukwazi ukuthi cha sizokhulumisana nomfazi zami. ngafana lezinto ezokhipha 3000 lezinto Yazi mfethu into ezosiza la ukuthi sithathe yonke into la endlini. straight Mhlambe ke ya lapho singabona singenze njani. Sithathe ngisho neskipo osigqokile nebhlukwe lapho. yimo ngani phela bagcinile abantu bafuna izinto zabo Bakuqinile phela abantu. umsebenzi wabo angilentile yonke into Ngibona ngilangilali. Sihlangana phi thina makuwukuthi ushaya umfazi. Ithini esathi shelani inkanyama. Asikazi thina sikutshele ukushela inkanyama. Siyezwana nje. ayikho into sizawena udlala ngayo buwo sekulinda isikhathi esinganayo awuveli ngisho ukuzobika ukuthi yini ikheki kodwa imali uyayidla hlezi kusudakiwe lapha mamemcala Uyabaza abantu bayathanda ukuxoxa abantu mfethu. Into engeke ngakho ngibiza abafethu ukuthi bazi kube khona yonke into besemthethweni ukuthi njengoba nje ngize la hayi ukuthi ngize ngayo Siyaqabana. ngize nabantu bomthetho Wena okuyibona abazi sidinga ukuthi wenze into ekuyiyona. Asikudingi libe explainele. mfethu. Ngiphe noma leli viki ke mfethu. angikho iviki esikupha lona la ngithatha la into ezithathe yonke into esendlini bahlonishwe ngiyathatha izinto la ngekunya lethu Webaba. abafethu basebenzisana nomthetho Kahle wemfethu thina ke sike sisebenze kanje. Uma uhluleka ukuthi ufeze isithembiso enani vumelene ngaso nomfowethu and awunawo amandla ukuthi njengamanje ukuthi usikhala kuzophoqa ukuthi kumele
kube khona izinto esigodlayo zakho zibanjwe umfowethu ukuze uthi mase kusu-right nawe uyibuyise back. Kuke lokho ngesizulu sikubize ngokuthi iso ngeso. Awu. Kodwa mfowethu Kunjalo. nawe mfowethu usungaze mfowethu awu mfowethu sesazi Ayikho into engizoyenza. sesazama kangaka nawe siwasivuka mfowethu. Hayi sobhuti ayikho into engiyaziyo. Ayikho into engiyaziyo. Into engiyaziyo nje ayikho lokhu uzoyazi waziyo. Mina ngifuna ukulalela ngoba Ayikho manje into engiyaziyo. uchazile ukuthi imali usuyidlile. Into esekumele yenzeke ukuthi kumele sibone ukuthi sibambana la endlini. Njengoba kuvele ku-end nje la endlini. Futhi kuyaphoqa ukuthi nayi ifoni siyayithatha. Nayi ifoni uthe imali nakoleta wona. 3,000 wonke. Ayikho into Ayidla la la moto. endlini. Futhi usukhuluma kabi kanje. Ayidla hambe phuza lapha edawa. Uzobona nawe mfethu ukwenze njani ngempahla makuwukuthi Mfethu hayi ngicela nje imali yakho. Thatha yonke. Thatha yonke. Mana nibona njani kancane ubona nje impahla eziningi lana. Okay. Hayi nawe namafoni. Amanye evumbuka la. Usiyaqhaza. Bafowethu maneni bafowethu. Ayikabi Maneni bafowethu. nawe vumbuka. Ayisiwe mfethu. Ufuna ukuthi ngikhiphe imali yami la. Maneni bafowethu. Ayidayisa futhi lezi. Thatha baba. Imani bafowethu mani uxolo. Ngicela ningilalele bafowethu phela ke ningiphe nami isikhathi. Enithuba na. Ngekithuke zokubhala. Ufuna ukwenza isilima ngeke. Mfowethu uyanichazela naye imikhuba yakhe. Njoba nje phela nami into ezeyadala ukuthi kube ngathi manje hayi ngeke ngathi ngiyaxhaphazela phela. Angikwazi ukuthi ngafike ngiqashe umuntu. Kujike kube yimi. Kongiqobe ngawo. Seqale khona ungenza isilima. Seyenza isilima seqamba manje. Ngibhakele ngilethela ama blocks mina ngiyibekele Ayikho leyo nto ungakanja 3 room wenza kwethu. Ngakho kanjani wathi 3 room? Ngilethela amakamera. Imali ungakha nangi. Ayikho leyo nto qamba manje. 3 room wakha kanjani wedwa? Sewu story suka nje story namanga ayikho leyo nto leyo. Uyakhumbula ngiyokufica lapha etshwaleni lapha ezansi. Ngithi ngiyafika. Ngase ngilindile esangweni lapho ungafiki. Ificu nje. Ngase ngilindile isikhathi eside esangweni lomuzi. Uzosebenza kanjani nje? Awufiki. Ngoba phela nalo udaka selule. Uyasuka futhi lapho. Ngangiyobheka wena khona lapho. Futhi lapho khona lapho kasivuleke lapho. Uyasuka lapho wena. Uxovuda. Uzwenziwe. Waphethe uqalele Ushiya nodaka ngedwa kanjani? Ngaze ngiyenzela leyo. Utshele mina. Leyo nto nje intengeka ngaze Kahle iyona ke into Usiyangithenga. Sekhuluma intengeka. manje. Nami sekulukhonyana ukuthi ngibuye ngimnike ngoba uyamgqilaza lo muntu ungqilazile lo muntu. Ayikho leyo nto. Ingqilazile lo. Mina ngisebenza kahle nangu kwenzela yonke. Iniki ubungamniki ke Yonke into. lokho okukhona okunye ukuhlela ukuthi njengoba bangakunikanga nje ukuthi uyakhumbula ngosuku oluthize awuzange kwenza ukuthi yabo ummanayizela Bengisathi sisazoyikhuluma leyo nto ngoba phela nakho kusengifikela namakhamera. Uyikhuluma nje Uyikhuluma ngeke nini? ngikubheka ngakutholi. Wavela usuyangibalekela la. Ndoda uyamazi umama wala ekhaya ukuthi uyinkinga kanjani. Na ngizomtshela mangifika la njalo uhlezi uthi awukho. mfethu Lalela yazi into esizoyenza kumele siqoqe la ndini imani madoda ngeke akwazi ukwenzeka kanjalo. lalela mfethu into Thatha yonke ebalulekile izinto. into esiyithatha la endlini sizothatha into nomfowethu uma kuwukuthi awufiki nemali yakhe akwazi naye ukupatanisa athole lawo masentshana awatholayo yabo Akwazi ukwenzeka kanjalo baba. yabo uma kuwukuthi yahluleka mfethu nalezi mpahla ungayidayisa kodonosi Yebo. ubesane uyijikishele phansi lapha yawo Kahleni indlala madoda. ngaso yasho 13 rand 20 rand Kahleni madoda. Uzophuma Kwamina kwamina ingane zami ilambile la wena ngizowa impahla eningi lana abafowethu akuyona. Kunjani? Eka mama njoba nibona nejacket yamaphoyisa. Qoqa konke uchazela umama yonke leyo. Oyisaba. Uchazela umama ngiyena. Ngizweni phela nami bafowethu. jacket ama-security Osiyamba ngizweni. baye security Inkosikazi baba sizolwa nami baba. Yeah. Ubona hayi nje lalela baba ayikho alukho ufefe esilenzayo la
Uyaganga. Uphatha nomama, yabo manje imama ngiyinqaza. Asithathe naleli window abavana ngayo. Hayi siyabona lona lesa la. Sambana. Naleli window. Shawo moya. Ya, baye. Funa shawo umoya. Shawo moya. Hayi, ima baba. Asili. Ingayenzi leyo nto. Asili nayo. Sungivimba mfethu. Lo muntu bethatha la, oye iblendon. Lo muntu bengixhaphaza lo muntu. Bengixhaphaza. Uba Yena lo muntu bengixhaphaza. Yekite xhaphaza. uxhaphaza imali. Uvele zakha 3 rooms, rooms zenza okay. Omnika nangu. Uke wamnika lokujana zakhe. Uyabona le yabona le 1000 engimnika phela. Ilona lenkwane ngingakho senze ngadecide ukuthi angifane ngimnike lona 1000. Bese ukumzwela nje ukuthi Ngitshela ukuthi umuntu na akhu 3 room wena umnika 1000. Hayi wena uhlala ngabantu wena. belova lo muntu. Pho manje ima 1000. Asambeni baba. Wangishiya ngeke bafuthu ngeke. Ima. Ngengidlali la nje. We baba, Ngengidlali la nje. kanjani? Ngengidlali. Kanjani phela thina sihlangana. Baba umuntu lo uthi uvulo. Ayikho leyo. Beka. Ebeyibamba wayibamba leyo mali. Enginika leli 1000 mangitshela ukuthi kufanele ngabe u1003 wayibamba uyibambe imali kuyo. Lo udlala ngami. Wena unganika umuntu 1000. Nalofani walapha enzansi washo ukuthi wasebenza nangamolelo. Sithi umqondo wakho wonke lo. Ngeke. Umqondo wakho wonke lo vele. Imali mina ngifuna ukwazi ukuthi nangethi nabanye abantu. Mlinde uyabuya mlinde. TV umfazi. Uzongilungisa lo muntu. Uyalwa lo muntu. Akwazi ngeke. Manje wena usulwa kuthini? Ngeke madoda iyangilisa inkosi yazi. Ayilungisa inkosi. Ngeke bafethu. TV yakhe le. I-TV yakhe ngeke. Cha phela uzomtshela ukuthi ithathwe kanjani. Ngithathele mfowethu, ngithathe. Cha. Ikuyisi TV. Khuleka baba. Ikuyisi TV. TV mfowethu. Hayi hamba uzobuza olanda nje. Lala madanfana. Hamba khuleka Bafethu ngeke. Ingayenzi. thatha nama-under ke yabona sokukhipha ukwazi Kodwa ngiyenza kanjani? zona lezi ikhwa Ngeke mfowethu. Ngeke. ikhwaca brown buke yabona Ngeke. ngajwayela Ngeke. woza baba Ngeke. Le nkosikazi yakhe. ima nala icingweni Nkosikazi yakhe. Ngithathele mfowethu. Miye. Ngeke. ima Ngeke. sathoza mfethu Ngeke. nak akakomi lokoma lokhu Ngeke. sakuthatha nala icingweni Yangilwisa. ima akakomi nanokoma Yangilwisa. Konke. Ngeke. sasa Ngithathele mfowethu. Ngithathele. Olhlangene. Lisongihlanganyela ngibamba inkunzi. Ngibamba inkunzi. Lo muntu bengiqapha. Ethotsha ngemithilelo lo muntu emsebenzini. lalela mfethu usuyokhuluma naye ke mfethu umuntu yazi sitha yabo leli windi lelokuvala la siyalithatha ushawe umoya uzwe ukuthi njani bafuthu. Yenze njani? Ngeke bafuthu ngaye. hambe we baba Ngeke. okay sikhiyele na sikhiyela kona ama-packs wathatha Ngeke. nakho salad kodwa iwindi siyalithatha sihamba Hayi nayo. ngeke bafuthu. hayi Ngeke bafuthu. asinandaba Ndoda ngithethe. miyeke Ngithethe. sibesane sikugeze-ke thina awubuye baba beka lapha endleleni awubuye Ngithethe. kumele sithathe uyena oyilethile Ngithethe. sathe nesikipha lesi asigqokile Umuzi. ya mbambe Ngeke bafuthu. mbambe Kwazi. thatha nekepisi Akwazi uzolwa nami. ya Uzolwa nami. hayi uzoyibonela khumula isikipha ini isanda kuthanga khumule angangithi wena usile uholela abantu ama-1000 uma beqeda ukusebenza hayi khumula ukhumule usubantu belesozitela isikhathi Ngeke. Kanti ngizoba nazi izoba nabantu bomthetho. hayi beka yini uyalwa yini mbambe wenzani nani ikhehla bo mbambe khumula isikipha wena miyeke wenzani lo khumula Namhlanganyela. khumula hayi bo manje nahlulwa yilo Mhlanganyela.
Namhlanje ngibamba inkunzi. Hayi akekho umuntu okubamba inkunzi la. Ngihlanganye. Khumula iskipa. Ngihlanganye. Hayi. Ngeke bafundisi. Khumula iskipa. Ayibonanga umuntu wehlule. Khumula ngondoda. Ngizofaka isandla manje. Ngeke bafundisi. Uzofaka isandla ngaphandle. Athina abantu bomthatha kanjani? Yeka simbambele. Hey Abantu kahle bomthatha wena. kanjani? Hayi kahle. Ake uholela abantu ama-1000 Abantu wena. bomthatha kanjani? Hayi khumula. Bafundisi. Khumula. Uholela abantu ama-1000. Khumula. Khumula. Bafundisi. Hayi. Uyayisa wena. Ungaholela umuntu 1000. Bafundisi. Ungaholela kanjani umuntu 1000? Izwelele. Lesiyakuzwela. Umuntu. Yabuya futhi ufuna imali yami yabuya. Yabuya into esizothatha. Oh, thatha nesihlala sambeni. Yabuya. La siyathatha. Thatha yonke into. Wethu, asambeni. Wethu. Asa. Sazoxoxisa. Wethu. Ngithethe. Yabuya. Asambeni mshiye mfethu umuntu. Ngithethe. Mshiye. Mshiye. Asambeni. Asa. Hamba mshiye. Awukade mfethu, awukathi ndawo yazi. Akekho umuntu okulisayo yami. Sala nekepisi. Bye. Asambeni. Asambe mfethu awukade besilandela. Awukade. Yini ke? Manje ufuna ukuthi kwenzeke kanjani? Hayi asendaba uzoshawelana. Hayi kwele yini inkinga yakho? Wema uyasanda lesigebengu? Awu. Uhlala ngabantu baholela ama-1000 abasebenzisi abaholela ama-1000. Abaholeli. Bana wami. Oh. Bana wami njengaza. Bana wami. Mase. Yini incwadi? Bafika. Wena ugqoke kahle udwele ibhayisabo lebhayisabo. Ebhlukwe negama. Nigqoka amabhulukwe negaleli. Isigebengu. Imali nje uthombe uyithi. Ngolelile ukanganga. Ngempethu awukade awusuke lana. Oh. Hayi yabuyele emuva. Yini hamba. Siza ngaphandle nje kokuthi ngisiza mina impilo yami ngalapha emsebenzini engisebenza khona ngihola u2.5 wafika wena kumina kahle wafuna usizo ngoba nami ngiyakwazi ukuthi ufuna usizo kuwena yes ngakunikeza usizo futhi ngaze ngaye ngisho emsebenzini ngiyofunela imali kumlungu wami mina kuyimanje ungithathela 500 njalo ngenyanga mina ngilokho ngilinde wena nje one way uyaphela unyaka wesibili manje ngoba ngakutshela kodwa ngathi mase ngiright ngiyoyiletha imali yakho ngiyithathe phi ke manje kuyimanje wena ethi uyayijabulisa wena ngijabula amathumbu wena ngijabula utshwala wena la kwakho uzukhotha izwayelo uyakhohlwa nje mina ngoba mina kwamina kwamina ukudla ngiyafana nawe ntombi mase ngiright ngizokunika imali yakho ntombi bekezela nje ngibezele kuze kube yini Sisayicela ukuthi ungazisi ukuthi njengoba wena uphila and uyabonakala ukuthi nanka namakesi yabona ukuthi kuyasebenzeka kwako okwami akusekona okwami manje kanjani sengisadayisa ubhuti wami mina ngahluleka wahluleka kanjani ukuba ngangakwazi ukuqhubeka imali ngaba kade ngayibuza ayikho le ngizoyithatha ayikho le nto nguse ukucabanga yingoba kushiwa mina la manje ubona ngathi mina lalela akaze mina ibhizinisi labhuti wami leli yini angizile kuwena angisasebenzi nama angiyayitenza ngayo abantu bajabulisa ngani iminyaka imake wesisi ubajabulisa ngala bantu ushisa amathumbu wena uyagaya wena ukhohlwa umuntu ukuthi uhlala nezingane zakhe kanti yini ufuna ukucindezela omunye umuntu wesifazane angimcinazeli kodwa imali ikona ukuthi amasenta awazameke benginayo imali impela eqaleni kwawukuthi-ke ngithe sengiqala ukuthi nami ngitshe hayi sengizomkhokhela kwayikona ukuthi-ke nako bese kuwakhe phela o-COVID bafika sikazange ukuthi siphinde siqhubeke imali kodwa ukushaya amagodo phela ubhuti wami osephethe ibhizinisi kuyangimdayisela leyo ayikho leyo nto uqamba amanga wena uqamba amaphela mina le nje ngeke ngiphuma imali yami futhi nginikwa uyena phela something ngike phela nami ngoba nama
Ngiyazikhuluma kodwa mina la umuntu onjani ongamcabangela ngithi uyakuchazela usisi ukuthi uyayiphathela ngihamba uyabona nje ngenyawo nakho hamba ngenyawo abantu la kwakho kuyaphuzwa phela bazasupport ubhuti wami abasupport mina sengayeka kanjani nami ngigcinisiwe wena uchaza ukuthi wonke umfowenu wonke umfowenu lesikhathi umfowenu sibona ngekho inkinga labantu abafika la ekhaya befika besongitshela sonke lezo zinto inkinga phela mntaba njengoba ngithi naphethe ubhuti wami la mina izinto vele eziningi zenziwa yimina uyasebenza utshwala umshiya nami mekuyokodwa yimina kuyenzeka nje angiphumi ngizothatha yona eyabhuti wakhe imali angazi mntaba ba uyozibonela ngoba uyamazi nangikhale wena nami ngixayekile kwami kunzima nje awuyimisele uma umbuyisela awangiyongibuyisela imali yami akangibuyisela imali yami nami ngiyayidinga nginedinga mase ngiright ngiyafundisa mina ingane ngizothi nini hayibo ngizothi uyangazi ukuthi anginayo imali nami ngabe ukuba nginayo imali yabo nje waseyethathile ibhizinisi lami leli ukuba nginayo imali ngabe ngiyazama ukuthenga amasavana ngizidayise namo okuseceleni ngoba phela lokho sokwathathwa uyena mase nginayo imali hayi phela uyoyifikela kuyena khona mina uzophuma ngeke uzophuma nanifunda angazi phela nangezwa wena xa uzophuma la njalo nangi angazi ngavelela uzophuma na something like ngikuthobela abantu abavuza amakhamera la ngoba uyazi vele unje uzokuhlaza wonke nabantu ingane yami emakhayithini ngoba phela yonke lento nizoyenza la izobonakala uba khona nje ezofuna imali sengikhuluma ngayo kweminyaka ekhona-ke manje wena funa ukucabanga uzawufuna uvela kumakhamera sokuzofika nezikora manje okugwanisa nabantu funa ngibuyanise nabo ukhokha ingane imali yami ngizokhuluma futhi ngeze ngikhohlwa-ke ayakhohlwa sisi esidumba esikoleni wena nje mina ngifuna imali yami wafika kahle kumina fresh ukhuluma kamnandi namhlanje sesizokhuluma kabuhlungu-ke manje ngiyithathe kodwa wena ngiyithathe mana-ke ntombi ngangikhombile vele mina ukuthi khiphe ngiyabopha imali ngangikhombile yini ngoba ngangicele kwakumele usuzonayo kodwa mina ngangitshela yakulungu wakho mina nayo imali ayibona wena futhi kulungu wakho uzokhokhela wena unangqondo hayi kahle umuntu onjani ngaphela unjani wena afuna umntu wakhe wemnyameni awukahle bo phela ibhola nini ngizile mina futhi ngampela sisi wena awukuboni uburongo bakho la ngiyabazi uburongo bami into engicika ukuthi manje ngizofihla la seqhamukanana okay sicela amakhala ngathi abathenga lana kumele akwazi ukuthi kumele akwazi ukuthi kahle kahle wena umuntu onjani kahle bengaphinde bekubonekela imali yabo ngiyacabanga ukuthi uyabona khona nawo wakoletisayo wesisi ngiyayidabukela ngiyachaza ngisena ngiyadabukela sisi imali ngizoyiletha mase nini anginayo phela ngeke ngizangidesi ngiyosebenza kumele ngipha something ngize ngikunikeza ngisathangile ungcono ungafule at least mina ngicabanga ukuthi ngibengithathe mina ngoba nginanto engizoyithatha la endlini anginalutho la endlini mina ukuthi kuthathe wena conductive angazi phela lokho kwabhuti wakho ngiyasho ukuthi anginalutho uzokwenzani usisi wena uzokwenzani vele njengoba ngigcina phela endlini yakho umbethatha ifoni lena njengoba sizoyithatha uzoyenza ayogcina wena wena ngigcina ngihlale mina nexoki ngiyahlale mina nexoki ngihlale nalo imali mase ngiright ngiyoyibuyisa ngiyithathe imali njengoba ngikho right umufana lo nje ungafuni wena hayi makhalani we ma hayi cha uyangijwayela yabona ngifuna into yami usungijwayela kabi anizongitshela usuyangijwayela wenakhipha ntombi yabona ngikutshela la ngitshela iqiniso manje kade ngikhathele wena into
imali yami uzongitshela umshayeli ukuthi ufika nani la nizoma la nizoma wena umshayela imali yakhe uzongishayela yona uzongishayela akwazi ngingakhuluma nomuntu sikhuluma sobabili usekhamisa khona neyigora namakhamera nihlaza mina la emphakathini asihlazi umthethwane sihlazi nje uzofuna imali yakhe into yami ungokwami amakhamera yakhe phoma zofuna angaze kufeka khamera mina kwathi mina ngafika nje ehleli yedwa ngihambela ngedwa nami nina mase ngikhama sengizoma la ayikho into engizifuna abantu ngalolo ke mina athi sithobe la thuza kwami ngakho ngithi ngifuna ukubona uphakathi ngifuna ukubona wena ngingabona umuntu osilisa la ngizotshana sena nakhona nje sijwayela kahle awumkhandlo ngizabona khale phansi mina wena ngabe thiyekebele ngisowendela mali ongayifuna ngekani bantombe sasivumela ukuthi ngizokunyama senginayo angaze ngikutshela imali ngiyokunyama mhlazane nginayo ngifuna ngokwami nami ukuthola kabi nentombazane mina ngikhuluma nentombazane bengithola kabi ulwiswa yini wema ulwiswa yini hey awuzongenza le kanjani emzini wami kufanele ngoba nokuthobela lasikhona noma mruphi uthobela sikhola wena ulwiswa yini ngithi mina imali yakho uzoyithola bese nginayo Selo bonke imali yami. ulwiswa yini ima